Igama lami nguSilindile Majozi. uSilindile Majozi ngiqale ngecompany itself nguMashozi ngaganela kaMajozi, so that's how we came up with the name ebizwa ngoShow Majozi. Sine farm yethu based eMbumbulu, sikhiqiza amaqanda abantu abafisa ukudayisa amaqanda siyabakhiqizela. Siqale before iCovid, sashawa iCovid sawa. Emva kwalokho ngabuya back ngo-2023 sengiqala nje kahle sengiregister sengibheka ukuthi how did I went wrong, then nga-improve i-business lami itself njengoba we are standing right now. Okay, kahle hle sithenga inkukhu zama-layers, it's called chicken layers, izona lezi ezikwibhena yami. Sithenga sezina 18 weeks, siyigcine siyinakekele, siyinikeze ukudla kuyiquality ukuze zikhiqize iquality amaqanda esiwanikeza ama-client ethu ngoba kubalekile ama-feed esibanikeza wona. So siyabakhulisa sibagcine close to 2 years, emva kwa 2 years sesibenza beba imleqo. Most challenges which is kona indaba zezifo ezifika kuona plus nama-feeds. Ama-feeds akhona they very expensive. Nakhona amanye ama-challenges esibhekana nawo ekufuna sikhombise nakhona ukuthi kumele ubekezele. Alikho ibhizinisi engenawo ama-challenges. Iyasithinta i-load shedding ngobani inkukhu ziyadinga ukuthi zihlale endaweni ekhanyayo ngoba uma ihlala endaweni ebumnyameni ayikhiqizi. So inkukhu ngizothini zizinto nje ezidinga ukunakekelwa ngaso sonke isikhathi. When it comes to water, wenze sure ukuthi uyinikeza amanzi, kube ne-shortage yamanzi, even no plan B. Kube nenkinga ye-load shedding, iba no plan B. Like wenze sure ukuthi uno plan B yokuthi mengekho ugesi uyakwazi ukuthi bathole i-light ngoba bakhiqiza amaqanda through i-light kakhulu when there's lights. Yes, I've designed the branding. I think it's because I'm coming from a background in sales. I've been in 10 years experience in sales and also in marketing. So I've been in corporate, I've been into business for quite some time. So I brought that experience and guys if I get business in ukuze libe lento elilona likwazi stand out. Because yes, sibaningi esidayisa amaqanda, but what it stand out is your image of business. Ne exposure ke nezinto ezikanjena ke zibalekile because izona esigcina is exposure ukuthi ukwazi ukuthi stand out ngoba when it comes to business ngaba u10 in the line. It's depending when how you present your business, how you make your business stand, and also most uhambile nje when you think of uShow Majozi you think of X, not the musician, by the way. Ifeed, it's very expensive. Nama price market as well. It's nakhona kube i-challenge. Nakhona ne security, theft. Yeah, ne-theft nje ngizoyibala nje nakhona yize ngingathandi but nayo iyashaya nje kakhulu. But nje most important is feed is very expensive. Yeah, and also you can't just buy any feed. Ngoba negcineni we need to make sure ukuthi leqanda olidlayo ngiyalithemba ukuthi ngeke lize likunikeze inkinga. Come back to me say, oh, I've got a stomach cramp, none. So I make sure I buy quality feed to be able to produce nice quality eggs so you will come back to me. That's how I keep my clients. Okay, mina aim yami when I opened the Show Majozi was to give opportunity abantu ukuthi benze imali ngokudayisa amaqanda. So supply into bulks. Ngifisa futhi ukuthi njoba namuhla next time ifike ngibe nebusiness eselikhulile, iclientele yami isikhulile ngoba i-aim yami is not angifocusile kakhulu ukudayisela individuals. If maybe fika ngiyabadayisela, but mostly I want to sell into bulks ukuthi bahambe lonke nayo ohlele ekhaya ongasebenzi akwazi ukuthi of course I can make money ngokudayisa amaqanda. Emekuthatha amaqanda ami ngebhokisi ufaka i-profit yakhe naye uyadayisa kanjalo. Nabafuna ukungena kule business futhi they always welcome to contact me befuna ukwazi ukuthi kwenzeka kanjani. Ama-details ami 072 418 6627. Ngiyatholakala nakuShow Majozi i-TikTok wami where I post
about my business, and that's where also generate ama-client ami nakuma-status ami futhi ubone number yami kuma-status ami. It helps very well because as soon as nginama-specials like you see nginama-specials emleqo, I just post there, ngibe ne-special yamaqanda, I post there, so it makes it easy for ama-client ami to get hold of me.